Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lami igama ngiveza nguthuthi ungakhumalo bathi iLasbone Magomede. Ngala kwethu mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje shothi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu kushuke kakhulu iphumile list yabantu okumele basocongwe laphana bangalilandeli bamaskandi abadume kakhulu ku-TikTok. Kuthiwa uyaqina ukusongela ukubulawa kwabagqame komculo wamaskandi enkundleni yokuxhumana engu-TikTok. Lokhu kulandela ngokusoconga kukasiqiniseko Mvelaso esenigele emqasheni yakhe eseGoli. Udutshele ngesikhathi ebukhome live ku-TikTok ngeledlule yakenye ngoDisemba kudutshele kwabulawa uDubula Mbatha eshiyenye sanyama kwaSteve Julius khona eGoli. uMbatha nawe bekade ngomunye abantu abagqamile kule nkundla. Ukubulawa kwabantu abalandela umaskandi abavelele kule nkundla kuyanyanisa nezimpi zomculo wamaskandi kwapha abalandeli phakathi kwabantu abasongelayo ukhishwa uhlu lamagama abo okubalwa khona uMax Makhanya, uMgibe Nyawo, eFraud yaseNkandla. Lezi zigamele kuzokudutshulwa sezihole ekutheni kwandi zexwayise enkundleni zokuxhumana lapho kukhuza khona abasele ukuba bahlukane nokungcofa imisebenzi yamaciko aziphilisa ngaye. Ekhulume lelanga langaphela sonto uMgibe uthe selokhu kwabula uDubula umngane wakhe kuvuleke kuyena umqondo. Uthi-ke usekile ukuhlasela amaciko nabanye abantu uveze ukuthi kuyamethusa ukubona igama lakhe ohlwini labantu okumele babulawe. Kwaphatha kabi kakhulu ukubulawa kamngane wakhe uDubula, ehamba naye kwamfundisa isifundo uma kwenzeka gxeka umuntu sengagxeka ngendlela yakhe, hayi enenzondo phakathi. Selokhu washona umngane wakhe ayikho ividiyo ayenzile namagama nenhlabathi eqonda ukuthi-ke engathinteki, ngakho-ke akanalo uvalo ngoba uzobulala yena kuyobe kuyacaca ukuthi unenzondo yeqiniso. Ividiyo yokugcina akayenza bekadlulisa ukunganeliseki kwakhe ngezikhulumo ezikhulunywe ngomunye wabaculi bakamaskandi ethuna isandla ekufeni komngane wakhe. Le nkulumo yakhe bimqhatha nomndeni wakambatha. Kusukela lapho azikho iy'nkulumo ezinywa namanye abaculi akazenzile kuchaza uMgibe umfokanyawo. Kube ukuthi umqiniseke umfoka Mvelase uzofihla ngesonto kwamaphumulo ekhaya. Ngane zakwethu izona indaba ezihamba phambili esinibekele namhlanje.